Ngumnumzane mina uyangithuka nje Bethlehem. Ngifika la ekhaya. Ayobukade nje la ekhaya. Ngikho mncane, ngimncane kunani. Ngikho mncane. Uyohlala umncane ke uyozuhamba. Igama lithi last born. Isona stockpela se 20,000 lesifuna ngi-invest kusona lesi. Phela kusakuhlangene. 20,000 wonke lo. Akusiyo 20,000 usazokhuluma ngawo 20,000. Akekho lo phethe amabhuku abone ukuthi ngiyakweleta estokfelini. But some of the money ngisebenzisile ukuthi ngikwazi ukuthenga izinto. Ngakho ngithe ngono ngimfonele so that ezokwazi ukubona ukuthi imali yakhe isebenze kanjani. So Dama uyangazi mina akutshela ukuthi ngikhala ngigijima njenge-ambulance angihleli kahle hle. Ngizobona lento yakho and then ngikhulume nawe ngathi ngizoku-update if khona ama-changes akhona. Yeah, hey. Angithole kanzima bese. What's up? Hey, ngithole kanzima bese. UNozipho uyabazi ubuhle bukaYana. So fanele ngiqale kuyena mangizothi this is what I've decided. Hlala pheke kwendaba. Indaba engakhulumeka. I'm in a happy space. I'm in such a happy space. Yes. Ekhaya. Yonke into isihamba kahle. Inkinga inhliziyo nabese. Moshile. Ngisamthanda. Ngikhulumile naye. Uxolisile unamahloni. Ufisa ukuzolungisa izinto nawe Tracy. But basically she's back in the picture. Wanda unomoya othi mephethe a machine gun, she sprays it. Not only to her intended target, but to everyone.